Awungitsheleke ingoma iphume kanjani ngoba 5000 wagcina ungaphumanga and ngiyamazi ukuthi akasebenzi indawo nama ngimnikanga futhi. Ingoma iphume kanje ngoba bengisho ukuthi ngike ngazama ukuthi ngimphushe ngalesikhathi ezama ukwenza lezi zinto ekade yena ezenza mina. Nami-ke ngumfana nginezo uyabona. Ngalesikhathi mina ngizama ukumphusha wagcine esengihlula nami. Kwenzeka okwenzeka ngazama ukuyikhuluma ukuthi no lento ngoba vele isenzekile ayingaphinde yenzeke. Kwabona la sengathi yena kuleso sikhathi leso sengathi useyafuna ukuthi lento ilokho iphindekile iyenzeke. Ngalesikhathi yena efika ezoreport iyaphuma-ke. Sanganisa-ke manje. Okwangayona futhi nenhloso le. Wangashiyo inhloso. Ungayisho leyo nto. Ngiyabingelela kinina nonke babukeli beBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So njengoba sinesihambile namhlanje kusho kona ukuthi khona lento entsha aseyisola kwi-relationship yakhe no-person wakhe kodwa ngeke usichazele kabanzi yonke into. So ke asike sizwe ukuthi ngabe usiphatheleni sobona kanjani? Yebo sawona. Alright. Ngiyaphila. Ngiyaphila nami ngathi ngiqala nje ukubona. Oh yebo hayi sengibuya isibili impela. Oh uyabuya? Yeah. Hey, ayisho ukuthi inkinga nje into nje ekulandelayo. Uyakhuleka kodwa uyathandaza kodwa? Ngiyakhuleka kakhulu. Hawu kuyibona nje ukuthi phela. Ngicela ngikhumbuze isibongo. NgwakaDlala. Umgabadeli. Ubuya kuphi konje? Ngibuya ngala emaphephetini. Nikabatela ini? Inkundla zobulawayo. Hayi ifilimu. Ngicela ungitshela ukuthi njengoba usubuya manje kwenzakalani ithini into? Ngisami kanje ukhona eqaleni wawufike kuyiphi show? Izigigaba. Isigameko. Yebo. Zempilo babegilile. Babengilile. Ngicela ungikhumbuze kokwenzekeni. Ngishaya ngesalamuzi lapha. Hamba yonke imali yami. Usuwaphola kodwa? Sekwadlula. Okay. Ngibonga nje ukuthi usithembile ukuthi na kanjani njengoba usubuya nje kwesibili singakusiza. Yebo. Ngicela ungichazele ukuthi wena no-person wakho nahlangana ngumuphi unyaka nihlanganele endaweni ekanjani? Sihlangana kwaku-2023 kwakuMay 6. Sihlangana laphana-ke eBreeze nje uyabona ngithi nje ngiyaziphumela nami ngoshaya umoya. Mangithi inhlanga yabo. Yazi-ke nawe. Wabona uphesini omuhle. Awu ngabeka amabili nami ngensizwa yakwethu yabona. Athi ukuhlikihla kancane nangempela kanti inkosazana iyavuma. Kanti inhlanhla leyo vele uhlala laphana ngakithi uyabona. Sase kuba ukuthandana kwethu. Ngichazwa ukuthi nje ukukhumbula usuku abantu besilisa yazi abajwayele ukubamba izinsuku ezibalekile njengoba ungitshela ukuthi wahlangana naye kuyiphi inyanga nakuluphi usuku nakumuphi unyaka uyangithuza gospel shuthi lo muntu ngempela usenhlizweni yakho. Awusenhlizweni phakathi. Okay kwenzakalani ke naphathana kahle ke i-relationship mase ngaqala wabona nje ukuthi okay ngathi wena wedwa naye wabona ukuthi ngathi uyena yedwa. Ngingazi ke noma bayedwa ngempela. Hayi ngafuthi. Wayedwa ngempela noma wamfaka egroupini idlanzi inyana mhlawumbe wafica omunye naye futhi lo omunye wakade efica omunye bebe bangaki? Hayi wafika yedwa nje kimi wafika yedwa. Ayibekiwe nje indawo yakhe yayimlindile nje. Umabala sikhuluma ngaye? uManobamba. Nobamba. Yebo. Okay. Mhlambe ke bayazi ekhaya lakhe la ezalwa khona ukuthi unawe empilweni. Yebo, bayazi. Wena la uzala khona bayazi? Bayazi yebo. Bamamukela nje kahle. Abamukela. Ngezandla efudumele. Umuntu kanjani? Injani personality yakhe? Ungamchaza ngithini nje? Umuntu nje ophansi, othandayo engazathi yonke into ayifisayo ingaphumelela aphinde ajabulise nomndeni wakhe futhi nginjalo. Okay. Bese nibusisekile ngumntwana? Hayi cha. Besikabi naye umntwana, besikabi naye. Uyavilapha noma hayi bengaqondana? Hayi no hayi. Ngiyadlala hawo. Awungayijoksela mina phela. Safuna ukuhlanganisa impilo yokuqala. Okay. Ufuna ukuthi umntwana afike seku-right nje ngakweze mali ephaketheni. Engasweli ya. Okay. Mhlawumbe ke iziqala nje into ongayitholi kahle hle bekwenze njani?
Kwenzekeni, uboneni noma uzweni noma bakuhlebela ukuthini? Akekho angihlebelile kodwa nje iy'nsolo. Okay. Futhi yabona ngasuka phela emaphepheteni ngithi ngiyofunda la eThekwini yabona. Okay. Umama-ke ube umuntu obehleze ngitshela nje ukuthi uyawuthanda umusic lo we-hip hop. Oh. Unokuhlala abhaleke lapha alobe yabona bese yangibonisa nami. So bengifisa ukuthi ngelinye ilanga ngibe yingxenye yomuntu ukuthi ngikwazi ukumsiza nami. Kanti inhlanhla leyo ngithe mangifika laphana eThekwini kunomunye nje ubafu engamfica ehlala nehlanzana leli ebengihlala nalo nami lapho enkathi ngifike ngajwayelana nalo. Okay. So ngibese ngixhumana naye ngamtshela ngowakwami phela ukuthi yazi nginentombi kanje kanje and iyathanda noma iyafisa engazathi ngelinye ilanga naye ngaphumelela kwezomusic ngikakwazi ukuyixhumanisa nawe. Nangempela ubafaka yanga le nale wathi cha mlethe. Yimi-ke lo ngimthatha umama le emakhaya ngiyazazi uyohlala naye la eThekwini phela. Uyabona khona ezokwazi ukusondelana naye. Okay. So kuthe ngelinye ilanga okay ngamhambisa-ke. Ube sebuya emva kwey'nsukwana wangitshela ukuthi ukukhipha ingoma umanager wakhe uthe kumele kube u-5,000. Okay. Hayish. Wayibona nami ukuthi ngavele ngakhehleza imathonsi ngoba phela nami ngumuntu ofundayo imali akunayo. So ngimtshelile ukuthi kodwa akunambeleka kufela wazama ukulinda isikhashana. Yabona so wabona engazathi ngiyambambezela mina. Okay. Kuthi kusenjalo bese ngiziba-ke kulokho abange sabuyela kuleyo ndaba leyo. Okay. Nami futhi nganganaka kodwa kuthe isikhathi masiqhubeka ngeke ngabona kunoshintsho. Njalo nje upostana nale ndoda le mangithi ngiyambuza imaki yini leni ihlanganisayo engaka uyangitshela ukuthi umanager wami nje lo ngisebenzisana naye. Ngithi hayi okay kulungile. Wena uyamazi manager? Manager siyayihlanganela nje endleleni kuyindoda wengajwayelene nayo kakhulu. Yabo. So manje kunezinto engayiqondi kahle abuye ngenzele zona. Kwesinye isikhathi akabuyi. Angitshela ukuthi kade eyoperforma. Yini ungitshela usubuyile ubungasho ngani usanga phela ngihlanye ngizo-understand. Yabona. Manje indaba ilapha angiqondi ukwenzakala ngempela. Ikhona mhlambe i-conversation yabo ethanda ukujula oke wayibamba mhlambe efonini noma nje? Lutho ngoba uWhatsApp wakhe angikaze ngingene ngempela. Ngabe kumdelela. Kodwa ngeke ngizwe uthola ukuthi mhlambe iyaringa ifoni avela hamba ejuba likaNoah. Engabuya hamba iphendulela le kude iyaqala ke. Hayibo ikhona izoyaphi ngoba phela nami ilento engidida ngoba ngiqonda ukuthi uyenza kanjani into kanjani. Waphela ukuthi noma kuthiwa ufona uma wakhe bevela i-answer ifoni akukhuluma. Nkingi kodwa mase kufona umanager fanele ajubalala. Okungithusa kakhulu ukuthi kuyaqala lokho. Akuyasolisa ke futhi kahle kahle. Mhlambe ke if uthola ukuthi ngenzeka ukuthi yes ikhona into eyenzakalayo mhlambe bayathandana noma bengathandani bayalala ndlela thizeni uzofisa ukuqhubana ne-relationship yakho kube ukuthi uyahlukanisa noma uzovele umyekele uthi hayi vele amthathe ngoba vele usevele waqala wena ungazi lutho kuyantshontshwa uhamba emva kwakho wenza izinto ungazi. Kona kungathanda ukuba nzima kodwa mawukuthi bese beyiqalile kuzomela ukuthi bayiphethe ngoba ngizobe sengingasahlangani angikwazi ukuqhubeka nomuntu okanjalo lo uyaveza ukuthi uma ngingazama ukubambelela naye empilweni ngelinye ilanga uyongishiya ngedwa. Okay. Uyabona. Bewungenankinga mase kuthiwa nje yes uphumelele ekuzomculo right ubungakwazi ukuhlalelana nomuntu odumile abe nama conversation nabantu abahlukahlukene besilisa akutshele nje ukuthi umsebenzi ungakwazi ukuthanda nomuntu odumile? Cha inkinga ayikho yona ngoba phela uyobe feza iphupho lakhe into amele ahleze eqikelela so sonke isikhathi ukuthi athembeke endodeni yakhe. Ngoba phela makuyinto adalwe nayo ayithandayo angikwazi ukuvimba ngisho kuthiwa ngiyindoda yakhe angikwazi ukuguqula lokho. Yeah. Ithi ngivele ngimlande-ke ubhuti ngoba ukhona sike saxhumana naye anqabanga ukufika ukhona. Ingakho bese kucela ukuthi ngicela usondele usichazele kubanzi ukuthi ikuphi inkinga. So manje ngicela ukuvele ngimlande nikwazi ukuthi nikhulumisane umbuka nje. Ngiyacela. Hayi cha inkinga ayikho. Ngiyabonga kakhulu. Mase kwenzeke-ke umuntu wakho ayibone le video ucabanga ukuthi uyofila kanjani mekuwukuthi yonke lento ayikho? Ngoba ayikho into ebambekayo ejulile oseke wayibona phakathi kwakhe nobhuti lo.
Mhlawumbe uyophatheka kabi kodwa uyoyenza indlela yokuthi angenze ngimbone ngingakwazi ukumethemba. Kungabi nokukhona okusolisayo akwenzayo. Okay, kulungile ukuthi ngivele ngimlande. Yebo, Kusemelene. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke uBafo ngala uvumile ukuthi asijoyine abe nathi and ngiyathemba ukuthi na kanjani uzokwazi ukuphendula imibuzo esingase sifise ukuthi simbuze yona. Sabona kanjani? Yebo. Siyaphila wena? Nami ngishapho. Uyamazi ubhuti engihle naye? Yebo, ngiyamazi. Umazela kuphi? Sisahlangana naye khona lapha ethini. Oh, okay. Mhlambe naba nezingxoxo thizeni noma bekusawubona kunjani? Ngishiye kanjalo. Bekusawubona nje njengomuntu vele bese ngithanda ukuthi ngimjwayele kancane. Oh, okay. Ukhona umuntu oseduze kwakhe omaziyo? Yebo, ngathi ukhona. Ubani? Bekuyintombi yakhe. Oh, okay. Beninakho ukuxoxa mhlambe nentombi yakhe noma? Besinako ukuxoxa ngoba uke wamletha yena e-studio sami. Okay. Ukuthi bekumele azorekhoda umculo wakhe. Oh, okay. So, nase nixhumana nodwa eceleni uBafo engazi? Ngeke ngize ngibe kanjalo. Uzoyibe kanjani? Kodwa uke wafika kumina uBafo, wangitshela ngomuntu wakhe. Okay. Ubefuna ukuthi enze umculo. Yes. E-studio sami. So, sakhuluma-ke. Uthe mesefika-ke, sawenza umculo, warekhoda ingoma. So, mese sekumele iphume. So, ngambuza usisi ukuthi uBafo ukutshelile ukuthi kumele ukhokhe imali ukuthi ingoma izophuma. Okay. Ngango-5,000. So wathi akazi lutho. Alright. Okay. Uthe mesehamba wathini wathi uzozama ukuthi ayithole imali. Uzokhuluma nomuntu wakhe amzamele imali. Hayi, futhi mesehamba-ke futhi wangabe sakubuya kumina for insukwana. Okay. Yeah, so uthe sebuya-ke wase nami sengenzela nami izinto engasayiqondi kahle. Kanjani? Sefuna nokungibamba bamba ngitshela ukuthi yena imali akayitholile. So okungcono senze ngale ndlela. Kusho yena usisi. Yebo. Oh, okay. Mhlambe ke uke wabuyela kuBafo ngoba uthe angisho walethwa uyi. Uke wabuyela ke wamtshela ukuthi hayi usisi la uthe angibamba bamba yena understand because mina bengilindele imali. Kodwa yena ungitshela okunye mesenze ezinye izinto. Mhlambe uke wamchazela yini? Ngingazama ukubela yena futhi angazi noma ngizothi ube matasa kodwa akaba ngisabuyela yena kumina ngalesikhathi ngidinga ngaso. Wafona? Yebo, ngazama wangaphendula impela. Kusho ukuthi akazi lutho yena. Angeke ngithi akazi because ngazama nokumthumelela emqafazo. Wambhalela. Ukuthi ngizama ukumtshela phela ukuthi hayi indoda ngathi ngibhekana nenkinga la. Oh, okay, ngiyakuzwa. Mana-ke abantu besifazane abakubafike emsebenzini isikhathi esiningi kuwe kwenzekeni uyashela abantu abazosebenza noma nisuke nifocus emsebenzini nje kuphela awusheli emsebenzini? So sifocusa emsebenzini ngoba ngathini kunoma wengane obejwayele ukufika ezohlala while isemsebenzini wami. Uma ngane yakho? Yebo. Oh, okay, so ubungakwakwazi ukwenza enye into. Bengingenze enye into ngoba kuzube manje awenzi lutho. Kuze kube manje. Okay. So ubhalile ukuhlelo elithi umfunani umuntu wami ngoba akasa understand phela ukuthi kuqhubekani. Uyachaza ukuthi umuntu wakhe mawufona wena uvela akakwazi ukuphendula ifoni la bese ubehleli khona. Uvela thatha ifoni ahambe ukukhuluma naye kudeni. Manje aka understand manje ukuthi ithini into. Engithembayo futhi ukuthi kwaye nawe ubungaqala phansi ukucabanga ukuthi hayibo. Kanti ayikho network la endlini sengaze athathe ifoni ayoyiphendulele kudeni ngoba nakufona omunye umlisa. You understand? I understand. Yes. So ufisa nje ukukhulumisana nawe ekubuka nje ngiyathemba ukuthi kumhlambe khona imibuzo angasafisa ukubuza yona nawe mse uyamphendula. So ngiyacela nje ngesineke sakho umlaleli. Hayi akunankinga. Uke wathola umqhafazo athi uke wakuthumelela wona. Uthe wayiphendula ngicall kodwa wakuzama ukuthumela umqhafazo uke wathola? Angikhumbule. Uzobhala inamba errong ngoba mina ngazi nguthola umqhafazo lo. Oh, ngiyacela ukuthi ukhulumisane naye. Mnumzane.
Wena emva kube kade ekubamba wakwami, uvele wabona okungcono ukuthi ungifonele, bekungabalulekile ukuthi mhlawumbe uze kumele sikhulume umbuzo nobuso. Bekunzima ukuthi ngingeza wena. Ngibone kungcono ukuthi ayikuthumele imiqhafazo okanye ngikufonele. Yini ebenzima? Bekunzima nje because ubumningi umsebenzi kade kumele ngiwenze lapha esitudio. Bekunzima ukuthi ngashiya umsebenzi ngiyokwenza ezinye izinto. Bekunanama-due dates kade kumele ngikwenze. Anginayo imibuzo eminingi. Awungitshele-ke ingoma iphume kanjani ngo-5,000 wagcina ungaphumanga? And ngiyamazi ukuthi akasebenzi indawo nama ngimnikanga futhi. Ingoma iphume kanje. Ngoba bengisho ukuthi ngike ngazama ukuthi ngimphushe ngalesikhathi ezama ukwenza lezi zinto ekade yena ezenza mina. Nami-ke ngumfana nginezo. Uyabona? Ngalesikhathi mina ngizama ukumphusha wagcine esengihlula nami. Kwenzeka okwenzeka ngazama ukuyikhuluma ukuthi no lento ngoba vele isenzekile ayingaphinde yenzeke. Kwabonakala sengathi yena kuleso sikhathi leso sengathi useyafuna ukuthi lento ilokho iphindekile yenzeke. Ngalesikhathi yena efika ezoreport iyaphuma-ke. Sanganisa-ke manje. Okwangayona futhi nenhloso le. Kwangasiyona inhloso. Ungayisho leyo nto. Wena ungakwazi ukulawula sonke lesimo kodwa sakuhlula. Ile nto ongitshela yona njengamanje. Ilokho nje ebengingakusho. Nandi awuyilamuli wesiswa ngoba mhlawumbe amadleba amahlangazelekile. Uma uthi iyaphuma ingoma u5K ungaphumanga and wakuphinda wachaza wathi nawe umfana unemizwa. Nani kuphi kwenzakalani? Iyaqala kanjani into? Unayo endlini yakho noma nabhuka noma wena waye endlini yabo? Iyayithini into kahle kahle? Lento iyenzeka ngokukhulu ukuphazima kweso. Noma mhlambe endaweni yokusebenza e-studio. Khona e-studio. Hawu Jesus, okay. Yenzeka ngokukhulu ukuphazima kweso. Ingakho ngisho nami ukuthi into engangayihlelile. Manje nje onke lamanye alwimi sewuthola ngesenjani. Laba abantu bakhipha izingoma bayazi ukuthi wena uma bengenayo imali ulala nabo. Ingoba akekho oke wazama ukuthi afune ukulala nami ngoba nakho imali engenayo. Wenza isiqiniseko sokuthi imali uyayithola. Njengoba sesila njengamanje kufanele kugcine kwenziweni. Nayivikela kodwa. Yebo kunjalo sayivikela. Ngani e-studio kuhlala izinto zokuyivikela. Noma waqala phansi waphuma wayothenga kwenzekani? Njengoba uthi kwakuyinto ephuthumayo nje. Wenza kanjani? Khona ahleze ese-studio egade izimo enjalo. Usisi wafika esevele eseyihlinzekele Hayi umusa kusengeyimithi yona mina. Kwase sengamila impondo phela akwazi ukuxoxa ingane wani mina ngangamusa usibhedela wena. Njengoba ngisho nje. Angizohlala enonsense la mina. Uqambelana amanga. Yabo lento engiyikhuluma mfethu iyiqiniso elimsula elingeke lizephikiswe. Sishinayo ungambiza angayisho leyo. Seke isidingo sokuthi angene la lento ihlulile iqala ngithi. Manje wasuhlosa sikwenzekeni ke. Njengoba yasazi nje ubafo ukuthi kwenzakalani. Kufanele kwenzeke kanjani? Hayi ngalapho angeke ngazi sengizwa yona ubafo ukuthi yena uthini uthi lento uma kuthi mhlambe kumele silungise singayilungisa kanjani. Uzosuka ngifaka mina manje. Usho ngiqale ukuthi kunzima. Ngeke ngize ngakufaya ngoba wahlahle la ngoba ngila ngize ngapha. Awungifaka ngani iqala. Ngoba nakho usuyiphethile usufuna ungifaka. Bafo ngoba ngisho ukuthi ngazama ukuthi ngikuthinte efonini. Wakhombisa ukuthi shuthi lento le aweyimisele ngayo ukuthi mhlambe ikhulume ngalesikhathi mina ngakhulumela yona. So ngokungamtholi kwakho wabona ukuthi indlela yokuvuma leyo ukuthi ungenza nanoma yini kumuntu wakhe mase yaphuma ingoma. Kwakungayona indlela yokuvuma ngoba ngisho ukuthi zazi iningi izinto akumele ngibe matasa ngazo. Mangasathi ubafika kupha yena uzokwenza njani? Angeke ngize ngivume futhi angeke ngize nginqabe. Sengaba kuyena usisi ukuthi yena ucabanga kanjani.
Singamfonela. Uyafuna yini ukuthi alungise izinto? Singamfonela sizwe lakhe iside. Hayi, angiyiboni inkinga nangalapho. Uyavuma bafo? Asengiphumele kule nto ngiright manje. Oh, sayidinga nekhona. Ngifonela ungangifonela kusasiza lutho. Okay. So uzibona ukuphuma kwe-relationship awusafuni ukuthanda naye? Hayi. Ngoshenxa. Okay. Ngiwamela amanyala mina. Hlahla nomoya wami awusekho la. Kulungile. Ngiyabonga kakhulu bhuti ukuthi ufike. Ngiyalibonga nje iqiniso lakho, ngiyabonga. Kodwa ngiyacela kwabalandelayo mekuthi abanayo imali balinde baze bayithola imali. Ngisho akuthiwa umuntu ufika ne-lingerie ne-gown athi tada, but still ngiyacela ungalinge uthinte umuntu ongathandani naye, kakhulukazi uma kuza ngasemsebenzini. Umsebenzi akuba umsebenzi. Ngiyacela nabalandelayo, please. Ngiyabonga ukuthi ufike. Mukela lapha ekhaya, kunzima shem. Asikwazi ngisho nanokuqhubeka nento ebambekayo because ubhuti uvele uyacacisa ukuthi hayi yena akazingeni. Njengoba engafakwanga nje indaba eqala, njengoba esezaziphethela ngokwakhe, yena uyaphuma kusisi ngoba akakwazi ukuyimela enjalo. So mina into engiyicelayo lapha ekhaya, ngiyazi sometimes imali ingabi khona, kodwa ufisa ukuthi izinto ofisa ukuphumelela ngazo empilweni zenzeke noma ungenayo imali. But hayi ukuthi ungalala nomuntu bona ukuthi wenza njani. Kodwa hayi ukuthi ungalala nomuntu akuyona ngisho nendlela leyo ungazo ufisa ukuphumelela ngayo ngokuthi ulale ngomuntu. Awubafethu. Cela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare. Mina ngithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.